Africa my continent, Africa my home. Sise-Africa, se-South Africa, siKwaZulu. I-district esikuyona iLembe i-district. Kule ndawo ungathi kuseMhlali, ungathi kuseShaka, uzothi uma uya la uthi kuseGroundville, uthi uma uya lapha uthi kuseThethe noma kuseTete. Ile ndawo esikuyona. Indawo ke le yesigameko nje ukubona la emva kwami kunemoto la ezitekisi ezikhumbi esebenza ngokusemthethweni emgwaqweni uma esho umnikazi wayo uthi imoto yakhe isebenza ngokusemthethweni la emgwaqweni. U-driver sike sathi nakhona ukukhuluma naye. Into eyenzeke lana ke uthiwa lo yabo le nkulumo okuthiwa inzwabethi hearsay evidence ithi le nkulumo amaphoyisa athole information ethi kuhijackwe imoto anikezwa i-description kushuthi banikezwa ke incazelo ukuthi le moto biyimoto enje. Angazi-ke incazelo yayo le moto elahlekile ebihijackiwe ukuthi iyafana yini nale, angitholanga lapho, kune-bridge nje lapho, angitholanga ukuthi iyafana yini nale. Ma kuthiwa-ke iyafana owaziyo usiyosichazela kangcono. Amaphoyisa kusho ukuthi uma eyilandela le moto kusho ukuthi mhlambe abona ifana ne-description. Aseke eyingenela-ke ngey'nhlamvu ngoba kuthiwa le moto ihijackiwe. Kodwa umehluko ukuthi le moto leli inama-passenger isuka lapha eBhalito iya lapha eTete. Uthi umshayeli wayo esikhulume naye ngaphambi kuba ahambe kuba sithe akahambe aye ngasekhaya uphumule kuba mhlambe nasekhanda ngaba nakho yena akalimalanga umshayeli. Abantu abalimele abagibele mhlambe lapha eBackseat nabalandela iBackseat. Umonakalo kodwa asikazi ukuthi ungakanani. Kodwa uthi uyibonile imoto enamalamba blue kodwa akaze yizwe isiren, akaze futhi kube khona i-warning ethi akame. Yena uyayihambela nje uzwe nje kuduma izulu kanti bekuyizulu lezandla. Kulapho okwenzeke ukhona umonakalo esingakawazi ukuthi umonakalo ongakanani. Sizozwa ukuthi-ke ngempela yini eyenzekile. Kodwa ikhona inkulumo ethi amaphoyisa abethole information yemoto ehijackiwe. Angazi-ke noma iyafana nale, angazi noma bekuyile, angazi. Mina bengizokwenzela khona nje bengizokunika information endaweni yesigameko kwenzela ukuthi singakhuluma inzwabethi ngoba hearsay evidence asikholelwa kakhulu kuyona, kodwa sizoyikhuluma ngoba siyithatha la inkulumo siyinikeza wena ukwena ukuthi uyidigeste ubone ukuthi ikuphi okuyiqiniso. Ngoba enye into-ke izothi umuntu oyikhulumelayo ethi uma kube uhlobo lwaleli moto ukuthi uyihijackiwe i-quantum ngicabanga i-speed 106 noma 108 angazi uyafika lapho noma su-200. Kodwa uma ukuthi kunjalo enye into engenzeka kungenzeka ukuthi phela uma ulandela imoto okwakho ukuthi amehlo akhe ehlale kuyona imoto ingabaleki emehlweni akho bese-ke uthinta amanye amaphoyisa angaphambili. Ngabe uyawafonela amaphoyisa, ngabe nithinta nango-over, hey kunemoto engiyilandelayo ewukuthi nokuthi ngicela i-backup bese kuzovalwa bese iyamiswa bese kubanjwa abantu. Kodwa-ke angisho ukuthi ngithini, nami nje ulwazi oluncane engiluzwa nami ngidlula njengoba phela ezinye izinto uyuzwe ngoba siyahlala nabantu ekuthiwa bake basebenze emaphoyiseni bese uthatha leyo information encane. Kodwa-ke okwamanje ake ngivale la yilokho enginikeza khona endaweni yesigameko. Ngikhulumile no-driver, ngikhulumile nomnikazi wemoto noma bengasezukukhuluma nathi manje ngeke bekhulume nathi for ukuphepha nanokuthi abekho esimeni esikahle ukuthi bengakhuluma nathi kanje kuma-video ethu. I thank you Africa, I thank you South Africa.